Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Niyamazi ugogo Mseleku uma esefikile-ke sizokhuluma ukuthi usuzokhuluma ngezinto ey'balulekile ngoba uthola ukuthi ziba inkinga kubantu noma ziyabakhathaza ziyabahlupha, kodwa uthola ukuthi ababoni ukuthi kwenzakalani noma yini le kuyiyona ey'nkinga eyenza ukuthi umuntu abe ney'nkinga ezimcindezelayo. Kuyenzeka kube mhlasimbe kwesinye isikhathi kukhona lento mhlawumbe obelethiswe yona noma ekuwena eyenza ukuthi wena mhlawumbe uma umuntu uthi uyaqhamuka kubantu ube umuntu nje onesidini, ube umuntu nje ongathandeki, engathithi mhlawumbe ungaze ugcine ngathi uma ucabanga ukuthi Nkosi yami ngabe ngenzani kusibambana, kanti ayikho into wena ongathola ukuthi wayenza. Inkinga ukuthi nje kunalento ebelethisiwe kuwena engathi ngathiwa cha, ngelinye ilanga ungabeke ubheke ukuthi yini ndaba njalo uma ufika abantu ubona abantu bengathi bayashalashalaza, esengathi ungakubheke lokho wenze twazi ukuthi ngase kube yini ukuze ukwazi ukulungisa leyo nto, ngoba kuyenzeka kube leyo nto yenziwa ukuthi mhlasimbe wena umuntu mhlawumbe ohanjiswa nesilwane, ohanjiswa nesipoki. Uma uhamba naleyo nto leyo iyinkinga ngendlela yokuthi wena uma ngabe ufika kubantu ufika nalesi sinyama salesi silwane lesi obelethiswe sona ngoba kwenziweni ukuthi izinto zakho zingahambi kahle. Awubheke ngoba umuntu uma enalesi silwane uba nenkinga uma ngabe uwumuntu wesifazane noma ngabe wesilisa unenkinga kuphathina wakho, uthola ukuthi kukhona lezo zinto ey'hamba zenzeke noma enkonzweni yabo akuvumi kahle ngenxa yokuthi unalamaphupho amabi kuhambe njalo awaphuphe. Njengoba kuthiwa likujahi kodwa kuhambe njalo uphuphe ngelanga kwesinye isikhathi uphuphe esuze waqeda uzuzibuza hayibo ubheke lo muntu ukuthi uphi lo muntu owuyena bakithi bengade ngilele na, uthole ukuthi lo muntu odilena akekho. Yilesi silwane ezisenza isithunzi somuntu othile, mhlawumbe umzala wakho, mhlawumbe isihlobo sakho, noma ngabe yiphi intombi enhle mhlawumbe owake wayibuka, noma mhlawumbe noma ngabe yiphi insizwa owake wayibuka nawe, mhlawumbe wabona ukuthi cha muhle lo mbhemi, kodwa uzithuke mhlawumbe usulele naye noma nje uveswe insizwa enhle ngoba ngesimanga sokuthi kumele ubone lo muntu nawe uzothi uma umbheka uzwe kukhona lento oyizwayo kuwena egazini, uze ube nokumfisa, kanti ufisa vele yona lesi silwane lesi ngoba yiso lesi esifuna ukuthi wena uhalele sona ukuze wena ukwazi ukuthi khona uzolala naso ukuze kusale lesi sidina kuwena. Wena uthothi unesidina ufika abantu abasathandi nje ukukhuluma nawe, bayakubalekela babhekele abanye bebekobona nangu-ke lo mbhemi, lo mbhemi le benenkinga angazi akayibheki ngale nto yakhe, kanti ubelethiswe lesi silwane. Uma-ke kuwukuthi wena udinga ukusizakala kuloko, sikhona phela thina siyakwazi ukuthathela leso silwane sihambe siyositshinga, asiphinde futhi sibuye, ngoba kuyenzeka mhlawumbe uthothi kwesinye isikhathi uhambe wayositshinga nje vele ubhekanga nawe ukuthi siphi leso silwane, kanti kwesinye isikhathi mhlawumbe uye kolahla nje isilwane esijwayelekile, kanti cha ilesi esibi kakhulu ekuthiwa umdliwa esiyisipoki esihamba nawe njalo ngaso sonke isikhathi. Sinenkani-ke ngoba uzothi ulahla lesi siphinde lesi sisale ngoba awulahlanga sona ngendlela yokulahlwa kaso. Kufanele ukuthi isilwane nesilwane zombili ezizilwane usilahle ngendlela yaso ukuze sikwazi ukuthi sihambe. Uma-ke kuwukuthi uzofuna ukuthi ulahle sona, kuye kufanele ukuthi wena uthenge isibindi uphathwe ugoloko. Uma ngabe uzolahla isilwane lesi oloku usiphupha ndulele naso, kube sekubakhona lesilwane njalo ukuthi uma ngabe uhamba kuthiwa uhamba naso siyisithunzi kuwena, lesi esibizwa ngomdliwa. Naso-ke sidinga yona ukuthi ube nenkukhu-ke lapho ozokwazi ukuthi lo mdliwa lo ubelethise kule nkukhu lo mdliwa la. Ngesikhathi ukhiphe kwena sokubona sufaka kule nkukhu sithi cha, ngoba usuke uze kwena nje uzophazamisa izinto zakho, simtshela ukuthi nangu-ke manje usibanibani, yonke into manje sekuyena lo usibanibani, sisho lolo gama lalowo muntu esuke siyomenza lonto. Wena-ke sizobambelela la, uhlale la kulo mzimba nani esikunika kona umphako wakho wendlela. Hamba-ke manjena-ke ungaphinde uqalaze emuva, sibe sesiyahamba kanjalo-ke leso silwane lesi sibizwa ngomdliwa. Kodwa imithi yakhona ihlukene kunalo muthi lo wokulahla nje ezinye iy'lwane ey'jwayelekile. Ingako uthole kusekuthi abanye abantu bathi sengako silahla sabuye. Cha, ake kubhekwe sona-ke manje ukuthi silahle sabuye nje besiyinhloboni yesilwane, ngoba kuyenzeka ukuthi sibuye kanti vele bekungesona lesi besilahla. Kubaluleke ngohlobo lesimangalisi ukubhekelela impilo yakho, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyaqhamuka uyabalekela. Kubalekelwa Nkosi yami wenzeni kubani, yini nje oke wayenza kumuntu awenzanga kodwa usothi unesidina nje esenzakala, uzuzibuze Nkosi yami, kodwa Nkosi yami ngoba noma uthi ayibuke esiboni ngoba ngiright nje anginalutho, yini inkinga? Uthole ukuthi ayikho inkinga ngempela, kodwa manje ngenxa yalesi silwane lesi sihamba sibe sesihlasela wena futhi esifakwa usunyelelwe umuntu. Kwesinye isikhathi uthole nentombi yakho nje ihlahlala izicike ikwale ngelinye ilanga ibuye ikwale ngelinye ilanga ngoba ibuke ngathi womunye umuntu.
Uyayizwa lona ikuwe ngathi usuwomunye umuntu ngelinye ilanga kanti kusewena kodwa manje iyadidiseka ngoba nalesibani sifuna ukuthi sihambe phambili ukuze sikhiphe lo muntu wakho ngoba siphikisana naye ngokubona siwe senzela ukuthi masizolala nawe nixabane nomuntu wakho acabanga ukuthi wena kade uganga noma kade ulele nomunye umuntu. Iyona nto ke leyo engafunakali kubantu mangabe bephila noma bezwane kufanele sinibheke into enjalo ningakwazi ukuxabaniseka izinto ezisobala othi noma nawe uyicabanga kodwa ubone ayikhona la isikhona into eyinkinga la phakathi kwethu ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi kungaba na yinto eyisibanga ethiwe lo muntu obangayo mhlasimbe ufuna indoda noma ofuna intombi kungenzeka naloko ngoba wenza imhlukwane ukuze nakwazi ukuthola akwazi mhlawumbe uzomese esonde eduzane nawe bese ekwazi ukuthola mhlawumbe kade wayezama vele awutholakala ukuni awuyibona-ke manje futhi ebengithi ngizocela ukuthi nginazi kona ukuthi-ke ngolesihlanu nangumgqibana ngesonto ngizobe ngise-Goli eSoweto Protea Grand extension 2 kuLavender Street. Ilapho ngizobe ngikhona wena uzogibela wehle eBoxer mawehle eBoxer usuyafona ufuna ukuzwa ukuthi simama kuphi le ndawo ebese thina siyakwazi ukuthi-ke sikuyalele la sikhona bese wena usuyakwazi ukufika kuthina la sikhona akho umuntu ozokutshela ukuthi uyabhukha ubhukhi uyasifikela nje wenziwe into yakho wenziwa yona usuku uhambe uma kuwukuthi wena mhlasimbe ubunenkinga yokuthi nkosi yami kusho ukuthi kufanele ngihambe ngikhiphe imali noma ufonele umuntu okuthatha hambe yokhipha imali qala uze naye ngoba ugogo ufuna ucash noma mhlawumbe njalo i-transfer ugogo akawuthatha ucash akekho umuntu ozosho njalo yonke into ngilinganiselani ukuthi nilalele kahle ukuthi ungathi umuthe kuyenzeka iphutha wathi uyafonela mina kanti mhlawumbe awufonelanga mina umuntu abesekudidisa kancane emqondweni. Cha iloko nje kumele nikwazi bakwethu ngiyathanda kakhulu ukuthi nilandele amakhasini ami ngiyafisa futhi ukuthi ningilayikele ku-Facebook, TikTok, ku-YouTube lapha ngitholakala khona ama-bank details asuke efakiwe kuzona zonke lezi ndawo. Uma kuwukuthi wena kunento oyidingayo uzofona usho ukuthi ubuze ama-bank details ukuthi yiwoni lawo bese ngiyavuma mina ngikutshela ukuthi uma ngabe sekudingakala amagama obani nobani kuzoba kanjalo nje kuba kuphela ngoba amukho umuntu ongazibiza ngegama lomunye umuntu nesibongo sakhe ngoba noma ngakuthiwa ngakubambe sekubambile kodwa umuntu uyayifaka izophika phela ngoba yini yena akazokwazi ukuthi azibize ngawo. Sengisho ukuthi bakwethu kufanele niqaphele ngoba bakithi imali leyo omkhulu benu nabogogo benu kufanele niqaphele ningathathi imali nihambe niyisakaza niyilahla noma kanjani. Niqaphele uma kuthi ufuna mina ngene emakhasini ami bheke mina kuqala kuyimandi uzokwazi ukuthi uthole ugogo uthole yonke into eqondene nami futhi ungizwe izwi lami lihlukene nje nkosi yami noma ubani nje uyezwa kahle bese ngizowathatha hayi ma ngizwa wena-ke gogo. Ilokho-ke bengifuna ukunasakona ukuthi ngizobe ngiseGoli. Ngiyacela ukuthi ningasali bakwethu nibe khona njalo njalo bonke abantu abafuna izinto zabo. Ngiyacela ukuthi lezi zinsuku nje bangaba nokufona basho ukuthi ugogo ngicela abantu ngiphathele lethini ngoba kuyenzeka phela imithi miningi bakwethu ungayiphathi yonke imithi awukwazi futhi ukuyiphatha angazi ungazi udonsa phela i-trolley ngoba miningi imithi okusuke kufanele abantu beyidinge kodwa manje awukwazi ukuyiphatha yonke. Ngiyabonga makhosi amakhulu Thokozani.